Mntana kamama. Ngiphe yena. Hawu. Sengikupha yena njalo. Hawu, ayangisazi. Hello. Say you my forever. Guys, at least niyayazi omunye wefamily yami yabo. Mina wena nje. Ngithini manje? Nithini? Nguhlanya mina. Sekuthiwa sala pinky. Westallion. Ikwenzela isense. Yeah, mtase uyazi. Bathi mtase ngiyahlanya mina bayakutshela la bathi ethi Mdudla. Uhlanya la kini bathi imhlanyayo mtase cabanga. Nibuye nikhulume ku inbox. Jeffrey, hi. Guys, please tap the screen. Wish you a peace man. Dogozo. Yo, hello. Can someone please call God? Cause I think he's missing an angel here. That's who. Mtase, lalela. Kuzomela ukuthi uze ngala. Kuzomela ukuthi uze la, uzokwazi ukuthola le nto leya yakho. Komela uze ngapha. Sewuhlanganisile 1 + 1 wabona ukuthi zibelonga kuba. Estallion sewubonile ukuthi zibelonga kuba. Wesandwa sami ubongibheka manguya. Wesandwa sami ubongibheka manguya. Yemakaya. Hi. Yemakaya. Okay. Ami. Ubongibheka manguya mina. We muntu sawami. Ubongibheka manguya. Anguye makaya. Kusho ukuthi uQuesta engakuchaza musi wena. Ngoba mina nguQuesta. Anguye makaya. Soweto. Ubongibheka manguya mina. Awungengidlale wena. Anginabhesi mina. Ubongibheka manguya. Yemakaya. Manguya makaya. Yemakaya. Manguya makaya. Uloku bodla la oksalam. You're so nice. Thank you, Sinzam. Are you staying alone there? Yes, I'm staying alone. Yo, lapho ngiyavuka kusasa. Ustallion ubalekile. Loyo ningamnaki ubhaqa, ningamnaki. Uthanda ukuthi mina nguQuesta mina. Mina ngisuQuesta. UsisiQuesta usisi Rachel or usisibando ya. Uyena Questa ke loyo. Nami sengiya.
Guys, don't forget to check the video engirepostile. Number 1. Kuma repost wami. Don't forget. Before nilala, don't forget. Ningakhohlwa. Ivideo balekile. Le ayimfuna umuntu ogowayo. Ngokungizalela wena ngiphinde ngibonge izithunywa zakini ngokungigcinela wena ngizizwa ngibusisekile baby ukuthola ithuba nawe ayi awubuke ngihambe emafini ngiseceleni kwengelosi soqala ngibonge abazali bakho ngokungizalela wena Snow Mosi yeza iskipa sakho esibhalo ukuthi number 1 fan. Noma ngasibhala usino leso or ufaka ubuso bami obugcwele lapha iskipeni sakho uhamba uye entombini yakho. Staloni. Eish ngizoze ngikuphi clue phela manje ngizoze ngikuphi clue. Ngena ku TikTok. Usearch. Izojumpa le. Staloni. Uyibonile mara lento engithume yona kuqala before ngizokuchazela. Uyibonile lento lengithume kuyo kuqala. Ngizokutshela ngizokwenzela. Sithathele mina. Okay, sharp. Njengoba uyibonile ne? Womunye wenu. Yezwa Staloni, womunye wenu. But uphezulu. Mawungangena kuma video wakhe uzoyibona lento lebe ngikubonisa yona. Kuzoba clear nje womunye wenu and akekho ngapha. Yangibamba kodwa. Hayi sewuyalazi ke manje iphimbo lami. Waze wamuhle ufana negolide mama. Ngiyabonga. Ngiphinde ngibonge izithunywa zakini ngokungigcinela wena. Ngizizwa ngibusisekile baby ukuthola ithuba nawe. Mama ke sanibona. Ulilweni evoice encane. Ulilweni evoice encane kuyafana. Ulilweni evoice encane. Kusho ukuthi mina nginayo ivoice ke enkulu. Usuke ungijutha ungikhohlisa. NK musician. I like your music. Angazi ukuthi wayengakaze ngize ngenze ingoma ivideo ngingoma yakho, but I like your music. Where's Staloni? Hi. Let them be strong. Run free. Purpose Premium Care Pants makes even the wildest moves possible with its stretchy waistband and comfy fit. Get up to 0%. Hi, Sanasami. Hi. Please use our sound one day. Ungakhathazeki. Ngizoyenza khulile. Akuna album yakho ezayo la.
uzosibhimbela nje uzosibhimbela. Hi love, I love your videos, thank you. Ayifuni le ngoma le ayifuni abantu abanjengobhaqa so. Ayifuni abantu abanjengobhaqa, ifuna nje abantu abanjengabo Sinolisa so yeah. Awe holo yabona onkosi ama ghost. When are we cooking? Ngicela ungi-DM sizokhuluma. Nempatho yakho ngibona umshado. Cha ukhethile uyezwa yini? Uyizwa endelutho guys, akusile into leni icabangayo. Akusiyo shem, sawubona nkosazaneni unjani wenkosi? Ngubani? Akusiyo shem, kube nje. Konenkinga kang. Ha. Ngivele ngimchazele. Ngiyaphila njani ngiyaphila ufana noAzande Madlala. Umuntu wami kanjena. Sinontombi unjani? Ngiyaphila wena unjani? Sinayithathi awadi. Awe hulumeni. Uktholi allowance. Asibonge Cebo, asibonge. Siyadizeva uktholi allowance. Hi. Uzwa le part. Nawe ngabheja mwene anominetha swene ubuthando lwethu luhle alufani nolabanye nawe ngabheja mwene ubuthando lutho angisuka sesatini uzwa cha kodwa style naye cha ukwazi bo noma senginikeza iclue ngathi omunye wenu get me mengithi omunye wenu uyazazi ukuthi wena uyini omunye wenu kodwa uphezulu yena. Hello Muhleza kade ngakugcina la ku live yabo we style monga understand mengithi omunye wenu kodwa yena uphezulu. Mese uchecka le nto lengitshele yona. Iclue ya. Yazi iclue enkulu yini? Ukuthi khona into ayidayisayo. Omunye wenu Stallion khona into akayidayisayo. Kuzoba simple. Hamba ke. Nizwani kuyafana na understanding ukuthi sikhuluma ngani. Awunawe sithandwa sami seseyaphola inhliziyo ya okongahlangana nawe. Yes. Hi beautiful, hi. Uzwa nakuwe ngicela makubheda
ukukhumbuze nami nayo inhliziyo nakuwe ngicela amagweda. Ayimfuna umuntu ogowayo le. Cha kodwa mina ngiyashutha nawe kodwa. Khuleka so shoot. Hi cute, hi. Angifuna uthando bengidlala abantu bengiphula inhliziyo kodwa upentshisi usasekhona bengidlala abantu bengiphula. And wesitayoni lento le lamahlwi nginike wona phelele kimi nawe secret yethu sokuthi ngazi nje kube kuwukuthi sengiyazi ukuthi uyikhiphile le ndaba. Ngahlangana nawe nakuwe ngicela amagweda ukukhumbuze nami nayo siyakuthanda thinawe. Oh ngiyanithanda nami. Nami nayo inhliziyo. Siyenza nini ingoma sonke? Siyenza nini ingoma together? You are my number one, my number one. You are my love. You are my number one. You are my number one. You are my number one, my number one. You are my love. Hi. Wesitayoni ngilinde irespond yakho before ngiphuma ngithe ngo10 ngiyaphuma. When you commenting in like a Facebook WhatsApp wakho. Yo. Ukukhumbuze. Nkosazane unjani? Nakuwe ngicela amagweda. Yo. Hello, can someone please call God? Animbize Nkosi yami uNkulunkulu. Ngiyabonga. Thank you. Wesitayoni awuphendule phela. How? I love you too. Mina yini manje? Yini manje le? Thank you. Hele, oh mama, go social media, no pasta hele. Manje sengibisa kakhulu mangipula lapha ngifika noma cost noma wele. Ngifika intombi yakhe ngiphele. Bathi lokho ngiyisulisele. Mina ngisazogibela. Dale ngizobona December sayopanda imali yokuthenga idefender. Drive for papi ngiyarap. Lapha ibhonga njengoquest. Lengane sifuna ukungikhwela. Dale yasikisi ngiyanqena. Manje stage sengiyangena. Ngiyahelana ngiyaba-enza. Ikhadi ngiphendula iphoyisa. Bangithi ngathi bayangisesha. Umbuleka uyaswenga. Umbulosa uyaswenga. Inkalo ufisa ethi balayishe ibhaxu lapha ebhasini likaThemba. Sisi wangihle usalwaphi.
Nkosazane, you look beautiful, girl. Thank you. Ngiyabonga Nkosi yami. Thank you. Guys, mina sengiyalala manje, ngiyanithanda. Never. Khululeka ngeke. Guys, ngiyanithanda nezwe nilale kahle. Sengiyalala nami manje. Sawubona Snow. Mvikeli Zondo, sawubona. Ngiyalala manje. Akafani nabanye. Ole. Udalu exiso umuntu oyedwa ngaqomile. Salungale khanda. Nalefoni yakhe kwela manamba bafane ngabazi. Akamhloniphi. Hayi Kwanele. Subela nini umuphendulo cingo usuyaphuma. Bambezela. Andile, hello. Oh, really? Umngane babesi. No fihlo wokuthanda. Inhloniphi isifika ngokuqoba ekhaya. Mele ngihlezi ngikhonkoza ekhaya. Nami ngayimisa ungamboni ngithule njengakhaya. Ngihlezi ngicabanga ukuthi ngayithola inkinga. Ongaze ngayithola inkinga. Hayi Nontokozo. Udalu exiso umuntu oyedwa ongaqomile. Akamhloniphi uphendula isonke. Nalefoni yakhe kwela manamba bafane ngabazi. Thank you Kwanele. Ave wenze njani? Phela mawenze njani? Wena Stallion ayikho nje into oyila ekhaya uhlulekile ukucabanga. Ayikho nje indaba yakho. Ngiyabonga Nontokozo. Angisuye uvelile bakithi, uvelile ufosho ulele la kwakhona. Usnow lo uvelile fosho ulele. Kwanele. Akamhloniphi umphendula isonke. N. Usihlangana wathaka funa serious. Ufuna umuntu go spiritual.
uhambisana nesiphiwo sakhe. Ngiyazi ngibuyile kuseni. Nentokozo ngiyakuthanda nami. Akayidingi ingane, sengiyaxakeka mawufika ekhaya. Imawo, ngikukhumbuza ukuthi Sasingatsho sasenzela ukhulisa ingane so. wathi uzongithanda ngeke ngiso. Manje ngiyasola uyathola, ngifisa nsizwe le ntambo ubheba nokumbiza ngayo. Kuphela ikuthi ngiphila mna, inhliziyo yami uyayilimaza. Imawo, inewenza ushintshe i-password yefoni, awukhuluma Yeah, Stallion. Mawungacheka laphaya kuye, mase ubuyela laphaya ngithume khona kuzokwenzela isense. Awupheki namuhla? No, angipheki today. Ngale phone yakhe egcwele amanamba abafana engaba. Akangihloniphi ungiphendula isithombe, usengiphendula isithombe la. Ngale phone yakhe egcwele amanamba abafana engaba. Ngaze ngakubhalela yo. Ungibhalela kuphi kambe? Shukuthi umama usazokuthuka-ke impela. Ngiyakubonga webuhle. Noma ngavele dilizuza mculo, wena uleni ngome ngiyoyicula ingona phakathi. Ngicela ukubuza uhlala makuphi neGoli? Ngihlala eSoweto. Wena uleni ngome ngiyoyicula ingona phakathi. Sengabe ngafika lapho simelene siyobonana khona. Awusemane ngabike ekhaya, inhliziyo yami ikhona ihlala khona. Ngoba imizwa yami nothando. Uzwa. Sengabe ngafika lapho simelene siyobonana khona. Awusemane ngabike ekhaya, inhliziyo yami ikhona ihlala khona. So Pinville. Ngoba imizwa yami nothando. Uzwana iphathi engithandayo. Loya no la vida li, loya na umuntu wamingedwa. Kothando lakhe kimi nasekhaya mina sengamveza. Uthi mina umnyeni wakhe, imina umalafeza amaphupho akhe. Buhle ngiyabonga yezo. Ngathi ngingavele ngithi sukuma mkami bakubone Suzana. Ngiyabonga. Sorry bengisadla iMcDonald's yami ngo-30 ngazi ukuthi iMcDonald's yakho into ithenga ngo-30 nakhona wabamba iqueue oyidle sewukhathele. iMcDonald's oyidle sewukhathele uloku bamba iqueue ye-R30. Thank you. Hi Nonhlanhla. Ngoba imizwa yami nothando.
Ngicela unginike inamba zakho. Mina cabanga isithunzi sami sengidlala vele. How? Vele. But let me show you something, guys. Let me show you this video. Let me show you this. Wena udli McDonald's yelona wena. Udli McDonald's R30. So uzibona usuyighost. Sure. Ni McDonald's nje ye R30. Unayo i-boyfriend. Cho. Andinayo kaloku i-boyfriend, guys. Andijoli mna. Hayi wayikuvela mina manje. Hayi. Angiphilanga muntu mina ngikhuluma iqiniso. Guys, I will show you this video ne. Ni check lapha kuma repost wami. Go like this video. Don't take it personal. Ngenani kuma repost wami and like this video and comment. Don't take it personally. Ithatheni kahle nje. Ningayifaki la ku heart. So please do check this video. Nayi profile yakhona. Go to this profile. Ne? And then like a video. The first video. Epinile. Please. Sabalandeli bakho thina. Please guys, hambani. Ni like lapho ni like. Nizoyithola kimi. Ngena kimi. Meningene ema video wami niye ngapha kuma repost nizoyibona number 1 kuma repost wami. Check the video. Mese niya like and comment. Like and comment. Hayi uStallion akabuyi ke so. Sawubona siswami, sawubona wesithandi. So le 360 angitholi vele. Hamba uyichecka kule video engishoyo. Ngishayile 360 lapha. Ngiyoze ngifike kwezontaba zaseSoweto ngisendleleni. Ngisendleleni sacela ifriendship akithi ngikuthandani. No problem. Angifuni mina. Angikuzwa nokuthi uthi xangana yini lokho. Sawubona nkosazana enhle yebo. Okay guys, ngiserious ke kodwa. Go check the video. Kuma video wami engirepostile, or you can check ku story some, you will see a video. Like and comment, or ngena ngapha kuma repost wami. Ungena ngapha kuma repost uzoyibona i video. Like and comment. That's it. I see ayikho into exixayo lapho rene enkulu umsebenzi ukuthi ngathi manje kuyavotwa. Vote guys. Support nje qha. Mzukulu sawubona. Ngiyanithanda neso. Ngiyanithanda. Ngalolu thandeni ngithanda ngalo nani. Ngiyanithanda. Nginithanda ngalo lolu thandeni ngithanda ngalo. Exactly lona. Yabo the way you feel ngakhona nami ngifila kanjalo. Nami ngifila kanjalo ngani. One by one angisho ninothando oluhlukene nomunye unendlela yakhe ungithanda nomunye. Wena ke wena noma ngabe umuphi wena nawe le ndlela ongithanda ngayo nami ngikuthanda ngayo. Exactly.
Ayikho enye role model uyaphila. Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila sibonene. Nginithanda ngalo lolo thando lolo eningithanda ngalo nami ngiyanithanda. And mina futhi guys ningangisabi manje ngibona. Angiphoxani. So nihambeni ke guys mesiphuma la ku live wami niya kuma video wami nicheck i video engirepostile ku number 1 you like you comment thank you nami ngingakusabi hayi wena ungezi nje asibonge hi Millie asibonge hawu xoxa kancane kanje mina ngiyazela manje mina bengiphuma la ngiyalala hawu into engingayibaleka I like your voice thank you into engingayibaleka wema ungangazi kahle ngalolu like ijubane angizange ngaze ngathi Thandi uhamba uyobhala la Thandi angizange ngathi uthi thiwa sizo like la cha angizange ngathi usho njalo angizange akusiyona i-comment leyo akusiyo you can just leave mungathandi my love no problem so me uthi wena kuthiwe awuphoqiwe mama ne awuphoqiwe my love nje bengisho nje ukuthi checkani guys ama video wami ngiwapostile my content engiyenzile during the weekend nakumina ikhona video nangale ikhona video but I didn't say ukuthi moyo comment uthi kuthiwa sizo like if ungafuna ukulike it's okay Bobuzena sikiswe manje ngiyaxolisa shem ngiyayibona nje i-comment yakho la 3 minutes ago cha akuyona mama akuyona ungalike nje kuphela uvale lo mlomo wakho that's it awuthunywanga buceliwe awuthunywanga angizange ngize ngikuthume ngithi hamba ungicela ukuthi ngikuthume ukuthi uye lapha ngithe like the video engiyiphinile and comment angizange ngathi ufika ukuthi kuthiwa angizange awuphoqiwe my love cause asikisini kancane baby kwanele wena lolu thando olungaka manje usulithathaphi so nje wait futhi ngithule Thank you, Atungile. Thank you so much. Ngeke still awuhlanganelwa hawa skisi ayisekho ayisekho enye clue engakunika yona. Ayisekho. Hawa ayisekho mohluleke manje stylona hawa. Hayi mawuhluleke manje hayi
Ayisekho into engizoyisho ke nami. Kusho ukuthi kubhalile. Sawubona. Mahlathi hi. Futhi ngizokureplya wena ngithi uthunyuba. Uba lokuthumile. Hayi Stallion hayi, I give up hayi. Yekela uright unjalo ke. Hawu phela ayisekho nginika ialphabet ngakunikeza nale yanto le kumina. Ngakuni hayi. Hayi ama-video awakapheleli. Bengicabanga ngathi ama-video aphelile. Hayi awaphelanga. Benizitshela ukuthini? Ama-video aphelile noma awaphelanga? Hayi awaphelanga. Lutho. Awakapheli. Ngisazo nje ngithe nje. Ubani-ke lo ngena egedini manje? Ngeke zibonakale lena. Sisazokhala zisazoba ku loudspeaker ibhadi. Bizingani Soweto. Ngiyasebenza. Ilaba bangumsindo laba. Guys, ngicela ukuthi ningibekene ku-10k mase ngiyalala. Ibinjani ibhizi namhla? Yo bekubhizi ke today. Yo futhi ekseni. Yo. Ekseni bekubhizi ngale ndlela. Bekubhizi sheme ekseni angifuni uqamba manga. Oh, thank you so much. Yeah, sengiyalala ke manje. Sengiyalala manje. Ngita imbondo. Nami, hello muhle, hi. Nami ngifuna ukudweba ubaby. Ngicela ungiplage ngelocation yala udwebe khona. Ngidwebe eSoweto yini kambe le ndawo le. Ngase Boxer eProtea Glen. Yeah, ngase Boxer eProtea Glen. Ngibhale lapho guys. Okay, nanoma sesingalala manje sifikile ku 10k. Yeah. Guys, before Sunday, kumele sibe sifike ku 550,000 followers. Sunday. Ngizipha until Sunday. Help me ukungiphusha ne.
Snow, my schoolmate. Snow, my schoolmate. Yo. Besifunda kuphi sonke? Yeah, nami ngiyathemba ukuthi ngizofika. Slows. Yo, yazi ukuthi abantu engifunde nabo slows ngibuye ngibakhohlwe mina. Cause yeah, network yami ayisavumi ke manje. Good night guys, good night. Ngiyanithanda kakhulu. Kwanele angizi ukukutesta ne. Ngicela ukuthi ngisho la kusase eli ku live. Angizi ukukudm, I won't say anything to you. Angifuni ukuthi uzucabanga ukuthi ngikhohlisile ku live ngathi ngizokudm nana. Ngifuna nje ukuthi ngisho kuse eli ngisasela ku live ukuthi angeke ngize ngidm, angeke ngize ngiresponde next. Ngicela nje ukuyichaza nje eli ngisasela. Angifuni nje ukuthi ngize ngikhohlise or ngize ngitshele na ukuthi utshela ukuthi mhlambe sokhuluma eceleni. Cha, sizokukhuluma eceleni. Esikhulume la ku live phelela la ku live. Mase ngixoxe nawe la ku live phelile. Akusekho futhi okunye engingakusho. So angizi ukudm, ayikho into esoyixoxa eceleni. Injalo nje. Mawukuthi bekunesifiso sokuthi khona into obufuna ukuyisho la, ungasho manje before ngiphuma ku live ngikwazi ukuthi ngikuphendule fast before ngihamba. Yebo Nkosi. Mhlambe ukuthi khona into obufisa ukuyisho, ngicela ukuthi uyisho manje ngizokwazi ukuthi ngikuphendule manje mase ke siyayiqeda mase ngizokwazi ukuthi ngilale yabo. Yeah. Angithethi ngikhuluma iqiniso. Yabona angifuni ngempela ukuthi alinda lokalinda uDM or sekashaya bohaya bangapheli lapha ya kuDM atshela ukuthi ngizophendula. Cha, ngifuna nje ukuthi ngibe nje honest la ku live. Cha, ayikho into engizoyiphendula. KuDM ayikho nje style into engizoyisho. Ayikho nje qobo. Into engizoyisho kuDM. So nje phela nani ke manje senenze ngathi manje umunye umntana ngikhuluma kabi and mina ngikhuluma kabi. Mina ngikhuluma iqiniso ukuthi kuDM angangibheki angeke ngize ngibe khona. Angangibheki nje ngisho ukungibheka kuDM. Angeke ngize ngibe khona kuDM, ayikho into engizoyisho. So nje. Good night, good night, good night. I will see you tomorrow. Yeah guys, sizobani live kusasa. Hey unjani ngiyaphila samkelisi unjani. Yeah, askisi kwanele ne, askisi. But I hope uzoba right, ulale kahle yezo. Ulale kahle kwanele yeah. So guys yeah, guys hayi kabi. Umoya nje kaNkulunkulu. Angithandi ukwenza ama-empty promises mina inkinga yami. Angithandi ukwenza ama-empty promises. So that's why naye bese sengimtshela kusase eli ukuthi hayi kuDM ngingitholakala. Angeke ngize ngiphendule, angeke ngize ngisho lutho. If kunesifiso sento akafisa ukuyisho engathi engayisho la, iphelele la. Nami ngiphendule manje. So yabona ukuthi kuDM angeke kuze kwenzeke. Yazini babhayini nina. Babhayini. Wesitalo uthi ngiende le live niyahlupa nina yo. Nayo ke naye ayipreseki.